Liyayikhetha igumgedla lenkosi enkulu Bhombela Isitimela samaMpondo baba mkhulu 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 phakathi amen. Ziningi izigigaba zakhe uShembe afike azenza khona lena emaMpondweni. Kodwa yayimhlupha indaba yokuthi akakafiki ezweni lakwaZulu. Kodwa ngoba wayeselishiyile ibandla ayelikhande ngazo izingane lezi athena zizozalwa yileli dlanzane labazalwane abe eselishumalezile. Leli athena yibandla laseThesalonika kanye nalo ithempeli leli alisungule ngaphansi kwesihlahla sejacaranda. Leli aliqambe ngegama lesilungu wathi iseFoundation yobuNazaretha. Wavalelisa uShembe nanguya eyogibela isitimela wabuyela khona eThekwini emzini kaNkulunkulu ekuphakameni ngoba sasingakafezeki phela isifiso sakhe saleliya sango ayethena kuzongena ngalo amakhosi. Kanti futhi ikhona indawo ngaphakathi ekuphakameni ayeseyikhombile waphinde wayiqamba igama lokuthi kuseMzinkosi lapho phela ayethi uzokwakha khona indlu yesilo sakwaZulu. Leyo ndlu iyoba yikhaya lengonyama, iyokwakhiwa izikhathi ezimbili. Iyokwakhiwa ilokhu ihlakazeka ibuye kuqalwe phansi yakhiwe iphinde ihlakazeke. Kodwa kuyothi lapho isiyakhiwa okwesithathu, ilapho eniyokwazi khona ukuthi umbuso wesilo sakwaZulu uyobe ususondele. Ngaleso sikhathi ngobe ngingasekho, kuyothi lowo oyobe ehola ibandla uyohlala egumbini bese kuthi ngaleso sikhathi isilo sakwaZulu sihlale kuyo lendlu eMzinkosi. UShembe wabeke esetshela abazalwane ukuthi maNazaretha nikelani imali engangozuka kuze kwakhiwe lendlu eyisigodlo sakwaZulu. Ilapho kuyohlala khona isilo samaZulu esobe sesiyamukele intando kaNkulunkulu. Ngaleso sikhathi uma isilo sesamukele intando kaNkulunkulu, yilapho izwe lakwaZulu lobe selibuye khona. Lokhu okushiwo uShembe ngalesi sikhathi wayesho ukuthi kunengonyama eyoba khona kwaZulu eyomukela inkolo yobuNazaretha, yemukele intando kaMdali. Ngaleso sikhathi yilapho kuyobuya khona izwe lakwaZulu. Babemangele bonke ababekhona lapho ekuphakameni ukuthi ngabe yisona siphi leso silo uma kungesona isilo uSolomoni. Wathi esuka lapho uShembe wazihambela nakho phela esebona indoda. Le ndoda yayifika lapha ekuphakameni ifake ibheshu iphethe nomthwalo. Iluzwile phela udumo lwakhe uShembe. Ingakho isize yafika lapha. Wayebuza uShembe ukuthi ubani futhi ivelaphi. Yasho le nsizwa ukuthi iwuNgubane isuka khona esigodini saseMabomvini. Wayincoma kakhulu le ndoda uShembe ukuthi ngiyakubona ukuthi ufake ibheshu, inhle lento oyenzayo ungabe sayiyeka. Ngaleso sikhathi phela abantu base bewayekile amabheshu ngalo uthando nezimfundiso zakhona emishini abase bezamukele. Kanti nalo ibandla lamaNazaretha lalikhandwe yibo abantu ababesuka khona ezimishini abathi uma belalela izintshumayelo zakhe uShembe bathatheka kakhulu yintshumayelo eyehlukile kunalena yasemishini ekhuluma ngakho ukuzigqaja kobu-Afrika nokungabukeli phansi amasiko ase-Afrika kanye nemvunulo yabo. Ngoba phela ezimishini babethi gumula ibheshu noma isidwaba bese ulahla onke amakhosikazi akho usale nonkosikazi oyedwa bese uyangena ngaphakathi endlini kaNkulunkulu wazo izimishini. Waqhubeka uShembe wayitshela le ndoda ukuthi kuyohamba isikhathi imvunulo iyogcina isibiza kakhulu, ngoba ngaleso sikhathi thina boShembe sobe sesiyibuyisela imvunulo kubantu njengoba kwakunjalo emandulo. Bonke abantu bayobe sebeyifuna imvunulo sekunzima. Ngaleso sikhathi kuyobe sekunombuso owodwa. Yonke lemibuso ekhona emincane iyophela. AmaBhunu ayowuthatha umbuso kumaNgisi. Kuyohamba isikhathi amaBhunu ayowuthatha futhi umbuso awubuyisele kuZulu. Bayofika khona lapha ekuphakameni bewulethile umbuso. Ngeke kuphinde kube umbuso wamaBhunu. Ngaleyo minyaka isilo esobe sikhona sobe sesiyamukele inkolo yobuNazaretha futhi umbuso waso ngeke uphinde uphele. Uyohlala kuze kube phakade esizweni samaZulu. Ngaleso sikhathi bonke abantu bayowuthobela umthetho kaNkulunkulu. Wabashiya bedidekile bonke uShembe ababekhona belalele lokukhuluma. Nayo indoda yebheshu yakwaNgubane yayikulalele lokukhuluma. Lowo kwakungubaba kaSheleni Ngubane. Kwathi sekufika inyanga kaSepthemba kuwo unyaka ka-1930, kwakuyiwo umkhosi omkhulu wazo izintombi zaseKuphakameni. Ngoba phela ngaleso sikhathi kwaZulu wawungekho umkhosi womhlanga, kanye neminye imikhosi eminingi yayisabulawa yibo abelungu. Kwase kuyafakazeka okwashiwo ngabaprofethi ukuthi uNkulunkulu uyofika emzini waseKuphakameni uyovusa imikhosi yasemandulo, njengoba wayesevuse wona umkhosi wezintombi kanye nayo imvunulo yesintu. Wabe esezitshela uShembe izintombi ukuthi lindelani inkosi yakwaZulu iSilo uSolomoni kaDinizulu uyeza lapha emzini waseKuphakameni. Yilapho kwavela khona isihlabelelo esasihlatshelelwa yizo izintombi esasithi uyabizwa Nkosi Solomoni mntakaDinizulu, nalu udumo lukaJehova lusekuphakameni. Zasihlabelela izintombi zasekuphakameni lesi sihlabelelo, kodwa zingethembi ukuthi ingenzeka lento eshiwo uShembe. Kodwa ngelinye ilanga zathi zisasihlabelela sihlabelelo kwafika isigijimi sizobika kuye uShembe ukuthi iNgonyama uSolomoni kaDinizulu usefikile emzini kaJohn Langalibalele Dube uMafukuzela phela owayewumngani waso phela iSilo uSolomoni. Phela okwahlanganisa uJohn Langalibalele Dube naso iSilo uSolomoni naso esasingenwe yibo phela ubuzemtiti njengoba sazalelwa khona eSt Helena. Sase singenile mbijana isilungu kuso iSilo. Kodwa okwabahlanganisa kakhulu yiko ukuthi uJohn Langalibalele Dube wayewumngani omkhulu wakhe uPaisley Issa kaSeme, lona owusibari wakhe uSolomoni, njengoba wayethathe phela udadewabo omdala uPhikisile Harriet owayeqanjwe yiso phela iSilo uDinizulu, sikhumbula umngani waso owayeyindodakazi kaJohn William Colenso uHarriet Colenso. UPhikisile wayezalwa yinkosikazi endala yokuqala uMahambogwini kaHlokolo Ndwandwe, indlunkulu, engayitholanga ingane yomfana. Kwabe sekuthathwa umntwana uMshiyeni ongumfowabo weSilo uSolomoni omncane wayohlala endlunkulu waba yinkosana. Kwase kuthi ekhohlwa kwasala yena umntwana uMagogo neSilo uSolomoni. Bamangala bonke ababekhona lapho ekuphakameni uma bezwa kuthiwa iSilo sesikhona lapha eduzane. Uqinisile uShembe lona. Engabe beyazi kanjani lento ukuthi iSilo siyeza lapha ekuphakameni njengoba sesiyilapha kwamakhelwane? Bonke babenikina amakhanda bethi asisazi ukuthi lo muntu owasuka eNtabazwe sizombiza ngokuthi ungubani. Laguqa lapho igumgedlela mzulu amafutha omkhovu into mnesi wabhade up.